Jehova, ngiyazendlala phambi kwakho, ngikhulekela bonke abantu asebelahlekelwe ithemba empilweni zabo. Cela mangishaya le ngoma bangakhohlwa abantu ukuthi ithemba lisekhona, bakhumbule njalo. Amen. Umbona? Yebo. Ngiyethemba niyaphila. Namhlanje sizofunda ngesizinda. Namhlanje sizofunda ngesizinda. Namhlanje sikhuluma ngesizinda. Yazi-ke bayibuza abaningi ukuthi yini manje isizinda? Isizinda-ke nganza kwethu isizinda sihlukene kathathu. Isizinda sihlukene kathathu. Okokuqala ngaphansi kwesizinda sinendawo. Isizinda kwesibili sizoba nenkathi. Sekuzothi kwesithathu kuzoba isimo senhlalo. Isimo senhlalo. Ngiyethemba kuyabonakala izindlela esimanje siphilisa kabuhlungu. Yebo, kodwa-ke bathi inyosi zitashwa zilungu. Kunjalo nje. Isizinda-ke sihlukene kathathu. Isizinda sisithola kuphi isizinda? Isizinda sisithola kwinoveli, umdlalo, nazi indaba ezifishane siyangena. Kodwa lesingena nje khona kahle zithi kuqhaqa inoveli nomdlalo. Ngithathe nje isibonelo nje senoveli nje ukuthi eniyaziyo nesenifundile, Inkinsela yaseMgungundlovu, inoveli. Uma sikhipha isizinda-ke lama kuthiwa nje umbuzo we-final kuthiwa khipha isizinda sale noveli le, Inkinsela yaseMgungundlovu. Wena-ke mfundi into ekumele uyenze, kumele uyazi ukuthi uma sikhuluma ngesizinda, ngaphansi kwesizinda kokuthathu: indawo, inkathi, isimo senhlalo. Masikhuluma ngendawo kwinoveli Inkinsela yaseMgungundlovu, kumele phela uqale ubazi abalokhuzana abalengiswa, njengoba wazi ukuthi kukhona uMkhwanazi, bese kuzoba khona unkosikazi kaMkhwanazi okuwuMaNtuli, bese kuzoba khona ingane yabo okuwulokhuzana okuwuThemba. Ibona abalingisi abagqamile. Bese kuzoba isigebengu lesi iqili eliyisikhothi emhlane bathi uNdelenkulu. Mase sowazi-ke abalingiswa, kuzoba lula ukuthi ukwazi nencwadi nje yonke, kuzoba lula ukuthi ukwazi ukukhipha isizinda. Njengoba ngeke ngasho isibonelo sencwadi le Inkinsela yaseMgungundlovu. Uma ukhipha indawo uzochaza mfundi, uzobhala ukuthi Inkinsela yaseMgungundlovu, inoveli yenzeke endaweni yeLokuzene, endaweni eyodwa okuyisikuphi, iseNyanyatho. Ayigcogcomi. Yebo, uThemba uyafunda ekolishi, kodwa asichazelwe okuningi ngayo ukuthi wenzani lapho ekhona. Igxile nje kakhulu la eNyanyatho lelokhuzana le noveli le. Naye uNdelenkulu usuka endaweni ekude emadolobheni, kodwa yonke into yenzeka khona futhi la elokhuzane eNyanyatho. Nokuchaza nokukhipha nje isizinda ngaphansi kwendawo. Isibonelo njengoba ngingasho ukuthi Inkinsela yaseMgungundlovu incwadi. Ukhipha nje lokho bese kuzoba noma esebagilile-ke wathi uzobathathela iy'nkomo bese abakhokhela cha ufuna ukubaleka nazo iy'nkomo yena uNdelenkulu. Kodwa inoveli iphela esasendaweni eyodwa okuyiseNyanyatho, le ebanjwa khona abakwaSidlodlo, ebanjwa khona amaphoyisa ethi uzama ukweqa ney'nkomo, ethi uzama ukubaleka nazo. Kodwa uyabanjwa khona futhi eNyanyatho, yenzeka nje endaweni eyodwa le ndaba le noveli le Inkinsela yaseMgungundlovu. Ayigcogcomi.
wena ukhipha lokho wena njengomfundi ukuthi ukhipha indawo usho ukuthi ayicocome or mhlawumbe noma mhlawumbe iyagcogcoma, uzochaza ukuthi kungani ukuthi igcogcoma. Ngokusibonelo nje sencwadi le inkinsela sempungudlevu, isibonelo leso inkinsela sempungudlevu. Inkinsela yasemgungundlovu, Mgungundlovu. Isibonelo lesi senoveli lesi, uma ukhipha-ke indawo yakhona nje mhlawumbe ayicocome noma usho ukuthi iyagcogcoma, usho ukuthi kungani ukuthi ayicocome. Ayicocome ngoba yenzeka endaweni eyodwa okuyindawo yaseNyanyatho, ukhipha indawo. Bese sidluleke, ngicela ukuthi-ke nicaciselekile ngesimo ngesizinda uma sisakhuluma ngendawo ukuthi yebo ulokhuza kanjani, uyikhipha kanjani futhi uyibona kanjani. Uma siqhubekela phambili siya manje kwinkathi manje, ngoba zonke lezi zinto zontathu, indawo, inkathi, isimo senhlalo zakhe, isizinda sakhiwe okuthathu. Uma siqhubekela phambili siya kwinkathi, ngithanda ukuthi singalahlekelani ngani yami ukuthi sisebenze yona futhi le nkinsela sempungudlevu, khona ngizothatha ngikubeke khona uzobona ukuthi iphuma kanjani isizinda. Uma sikhuluma ngenkathi, inkinsela sempungudlevu, le ndaba le yenzeke esikhathini sakudala. Nokuthi uyayibukisisa kwakuyisikhathi ngesikhathi sengcindezelo, abantu bengakaphucuzeki, hhayi njenganamanje esesafunda sisemakhaya okuthiwa yini i-online learning. Cha, yabona nje leso sikhathi angekho, amafoni ayengekho, ucingo lalungekho. Yabo nje uyabona ukuthi nje ngempela kwakusadliwa ngoludala nje, iposi besalilanda emzini womuntu, yabo. Uyabona ukuthi inkathi yakudala, yabo, inkathi yakudala. Ashuthi inkathi yakudala uchazeke mfundi ukuthi kungani ukuthi inkathi yakudala, kungani mhlawumbe uzosho ukuthi ngoba kwakwenzeka ukuthi kwakusagitshelwa amakalishi, babesagibela amakalishi, imbongolo, imoto nje uyabona nje azikho, kusemakhaya kodwa nje kusahamba amakalishi, abantu beyohlangatshezwa, iposi lisalanda umzi nomuntu, yabo. Uyachaza nje konke lokho, ukubalule, ukuchaze futhi ukuveze ngenkathi. Uma sikhuluma ngenkinsela sempungudlevu, uma sikhipha isizinda sakhona, kuningi nje. Uma sikhuluma ngenkathi futhi uzokubalula nje ukuthi ngenkathi seyiposi alilandwa kude nokuthi kwakusagitshelwa amakalishi. Uyabona ukuthi leyo ndawo impela yayingakaphucuzeki impela, isikhathi sakudala. Uyabona ukuthi nje abantu bengakaphucuzeki nangendlela nje kwenziwa ngakho. Yebo kona amaqili vele, yebo kona namanje akhona futhi ubugebengu buningi enkathini yamanje, kodwa nje bavele nje bathemba umuntu abangamazi, yabo. Futhi kwakuyidala ngeke ukuthi ngavele manje usuke unikeze umuntu umbone ephephandabeni bese uvele uthi uzovele umnikeze iy'nkomo zakho zonke, uzomnika iy'nkomo nje bese nakunika imali, ungamazi ukuthi usukaphi, ungazi lutho nje lwakhe, ungazi lutho ngaye, yabo. Isikhathi sakudala leso, labo abantu khona babethemba noma yini, kanti bazogileka, begilwa izigilamkhuba. Siyaqhubeka-ke siya manje kwisimo senhlalo. Masiye kwisimo senhlalo, uma ubheka isimo senhlalo-ke ithinta kakhulu-ke abalingiswa-ke isimo senhlalo ukuthi bahlalisene kanjani, baphathene kanjani, ngabe babulalana, ngabe bayathandana, bayashayana. Kwenzeka khona izigameko ezichazayo, izigameko izona ezichazayo ukuthi isimo senhlalo simi kanjani. Uma sikhuluma ngayo-ke inkinsela sempungudlevu, uyabona ukuthi la isimo senhlalo sakhona
kuyahlonipha kulo mndeni lo ngoba iwona ogqamiswa kakhulu kule novel le umndeni wakwaMkhwanazi. UMkhwanazi oyinduna yenkosi uyena ogqamiswa kakhulu uMkhwanazi ukuthi unkosi yena uMkhwanazi nenkosikazi wakhe uMaNtuli uyabona ukuthi babambisene, kuyahlonishwana. Uyabona nje alukho ayikho ingxabano nje, bayahloniphana kukahle nje. Nengane futhi uThemba uyafunda impela kodwa nesekhaya yabo nje abazali bakhe uyabahlonipha kakhulu nje. Yabo kuyathenjwana la ekhaya, isimo senhlalo nje kuphiliswana kahle, excuse me, azikho nje iy'ngxabano, kuphiliswana nje kamnandi, kuphilwa kahle, kulula nje futhi. Wena-ke uzokhipha ukuthi la mhlambe isimo senhlalo mhlawumbe uzothi hhayi mhlawumbe uyosho ukuthi mhlawumbe sihle bayaphilisana. Bayaphilisana bese uqhubekeke uchazeke ukuthi kungani ukuthi bayaphilisana. Yabo bekuyisibonelo nje lesi sekinsela yaseMgungundlovu, bekuyesenovel leso. Nakhona futhi uma ngizokuthi nje kancane ngisheshe ngikufakele mhlawumbe esinye isibonelo mhlawumbe somdlalo-ke manje, incwadi umdlalo ekuthiwa ukudela owaziyo, incwadi umdlalo ekuthiwa ukudela owaziyo. Yabona khona uzofaka futhi le ndawo, indawo yakhona uzokufaka nenkathi futhi, yabo uzoyifaka isimo senhlalo, yabo siyazeke iyenzeke eKwasithebe yasiningi eMandeni iyakhuzana nesikhuluma ngomdlalo ilento ugodela owaziyo wenzeke ilento yize ugcogcome uye le nale kodwa hayi kakhulu, kodwa nje ungasho nakhona ukuthi awugcogcomi ilento le ukudela owaziyo. Masikhuluma ngenkathi yona bese kuyinkathi yamanje, noma bekade ingakaphucuzekwa kakhulu ngokuthi mhlawumbe sekwabakhona nomakhalekhukhwini nani, kodwa udlela owaziyo uyinkathi yamanje ngoba ukufika kwabantu njengoba bebaningi kangaka nje abaphuma emazweni angaphandle beza la eNingizimu Afrika, yabo nesimo senhlalo siqedele le enkathi ukuthi inkathi yamanje noma ize belingakaphucuki ngaleya ndlela, kodwa inkathi yamanje ngendlela nje ekwenzeka ngakhona. Bafike le eNingizimu Afrika bezozizamela nabo ngoba bayazi ukuthi lana izinto ezingcono, impilo engcono ikhona le eNingizimu Afrika. Bafika babe baningi, kuningi nje okuchazwa okuvezayo ukuthi inkathi yamanje. Wena-ke mfundi yobe sokukhipha-ke ngoba phela uyifundile incwadi. Masiya kwisimo senhlalo mhlawumbe sayo futhi ukudela owaziyo kanje, uzokuveza ukuthi cha impela bayaphilisana. Yebo umlingiswa nje oqavile owummeleli njengomdaluli kanje uyaveza ukuthi cha hayi bayaphilisana. Uma bephilisana kodwa kudela owaziyo-ke isimo senhlalo sixubile emndenini wakho ulokhuzana umdaluli, kuqalwa nje kukahle bephilisana kamnandi. Inkinga-ke iqale mase sephelelwe umsebenzi, yize khona iqale ephuphweni-ke, kodwa nje inkinga nje isimo senhlalo ithinta kakhulu isimo senhlalo mase sephelelwe umsebenzi. Abe nolaka azibona kade akasahlonishwa, yabo aqala abe umuntu onodlame. Wena uyachaza-ke mfundi ukuthi udlame kanjani, yabo aze agcine esefuna ukubulala uChivenga, ulokhuzana ophuma kwelento le ezweni langaphandle oyifika nomthwalo le eNingizimu Afrika. Abone ukuthi uzomthathela umsebenzi, yabo uzomthathela umsebenzi. Leyo nto futhi isangena futhi kwinkathi ukuthi ngoba vele isikhathi samanje isikhathi esiningi abantu baseNingizimu Afrika banengqondo yokuthi abantu bangaphandle bafika le eNingizimu Afrika bezobathathela umsebenzi. Nakanjalo-ke kule mdlalo ukudela owaziyo kuyangena lokho ukuthi akaphilisani kahle nawo uChivenga umdaluli, uzaze akamqala umthakathe abothi kuyahlula lapho azamshaye, yabo ashaye umndeni wakhe kube nje, yabo lokho kuchaza ngesimo senhlalo. Wena usuke sokukhipha-ke njengomfundi. Sihle-ke isimo seleti sizinda ngoba sinamamaka amaningi. Uma kuthiwa nje khipha mfundi, khipha isizinda sale novel le embuzweni,
Awuyobe sowugijima-ke nje usho ukuthi isizinda sakhiwe izinto ezintathu okuyindawo, inkathi, isimo senhlalo. Usho ngaphasi kwendawo, okay? Kulo isimo sendawo right, ukuthi kwenzakalani, inkathi kwenzakalani, isimo senhlalo kwenzakalani. Kuningi ngoba nginenzele nje izibonelo zokuthi ukuthi isizinda siyangena khaxa kwinoveli siphinde singene khaxa kumdlalo. Yebo, nemidlalo emfishane, izindaba ezimfishane siyangena, kodwa isikhathi esiningi indawo emfishane yabo asingeni kahle hle ilento le isizinda siyangena sona impela, kodwa lesifike singene sinje khaxa ilokhuzana, inoveli, umdlalo. Namhlanje sesiqedile-ke, sobona ukuthi-ke sofundani-ke ngokuzayo. Siyabonga kakhulu, mzozwa ngami. Ngokuzayo sobe sesifunda izinkondlo, yebo, sobe sesifunda izinkondlo, sobe sesichaza nakho ukuthi sobe kanjani yini inkondlo ikanjani, nakhona ngizobe futhi nginihlubela udlubo ekhasini. Siyabonga kakhulu.